kuleso ntaba lashona. Uyakhuleka emantungweni nabo amachopho amhlophe enhlamba amasoka uyadela ukunyalwa zinyandezulu zamambulazi isinambathe saxapha senyele manyandane injumbane yadluselwa lenqwala yabhasela ngabasondezeli kwantaba zindunya umzilikazi kaMashobana owadlilo yowadlinkelenkele wabhodlela kwezikamnyebe zabonakala ngodaka emaselweni ukuthi ziyiwelile imbembesi zibangenyathi isidolofiya simnandi sehle siphundu uyicike wayitika uloziba wazi wakhamuluka inkosi yakithi emantungweni leyo inkosi umzilikazi kaMashobana ngethemba saphila amantungu ngizochaza nje kafushane ngeyibongo ezithi wena owadla umuntu umyenga ngendaba yibongo zikaMabaso lezo kahlehle nina beqhawe umzilikazi wayeyithathe khokho wakhe uMabaso nina beqhawe njengoba ke siyesibone ezibongweni zakhe lapho lo mubhalo uyavela wothi wena owadla umuntu umnyanga ngendaba yibongo zikaMabaso lezo nina beqhawe endulo kwakuyinto ejwayelekile leyo ukuthi indodana ibongwe ngeyibongo zikayise noma umzukulu abongwe ngeyibongo zikakhokho wakhe nina beqhawe naye ke umzilikazi wayebongwa ngeyibongo zikakhokho wakhe uMabaso nina bezulu eliphezulu enye ke inkosi eyayibongwa ngalezo yibongo inkosi uSipside inkosi yakithi Embo eyayibongwa ngazo uma kuthiwa uSipside esimaphandla esaphandla bengoni bavungama namanje basavungama wena owadla umuntu umyenga ngendaba inkosi uSipside leyo nina beqhawe nabakwaqwabe nabo bayabongwa ngalezo yibongo lezo bayathakazelwa ngalezo yithakazelo lezo engicabanga ukuthi nabo zathathwa kwenye yamakhosi akubo emthandeni nina beqhawe kuyashiwo kumuntu wakwaqwabe kuthiwe wena owadla umuntu umyenga ngendaba nomntwana umkabayi nina beqhawe wayebongwa ngazo lezo yibongo nina beqhawe kuthiwa uqili lakushoza eladla umuntu limyenga ngendaba ukudla lokhu nina beqhawe kushiwo ukunqoba akushiwo ukudla lokhu kuyangasethunjini cha kushiwo ukunqoba ukwehlula umuntu uma ngabe ibambene phezulu ibambene ngeyihluthu uma ngabe umuntu enqobile kuthiwa umdlile usibanibani ngicabanga ukuthi ngiyenizwe nasebholweni kuthiwa ithime ukuthi idle ithimu ewukuthi kusho ukuthi iyehlulile inqobile nina bezulu eliphezulu le ithunywa lena ethi umzilikazi kwancisha ithunywa zelembe ukudla wayelokhu elibele ukudla kwagcina kwakheke lezo yibongo lezo cha ayikho leyo endulo umuntu isithunywa sasingaphumi singadlile kwakuba ichilo lelo ukuthi isithunywa siye kwasiphecelengwana siphume singahlathisiwe kwakuba ichilo lelo uma uzukhumbula kahle wena wesilo nakwacele noma ngithi kwacele ilembe laphuma ithunywa zalo kwacele ekuthiwa zaqala ngakumande umande indodana kaVico wayichomela ke umande wayikhombisa inja zafika zakhala ngenkemane lapho kumande zakhala ngendlala umande wayichomela wayikhomba inje zacile wathi bambani lenja nihlabe nidle ngoba nithi nilambile zavalelisa ithunywa zelembe zaphikelela ngakuMagaye umfowabo kaMande naye wayindodana kaVico kuthiwa uMagaye ke wayiphatha kahle kakhulu wayihlabisa inkabi zadla zashayisa entwala zavalelisa zaphindela esigodlweni selembe kwaBulawayo nina beqhawe zayobika ke enkosini uShaka zathi ke uMagaye usiphathe kahle wasihlabisa sadla kade siqale ngakumande osikhombe inja ezacile wathi masibambe sihlabe yona inja kuthiwa umunye ke unyaka ilembe labuyela ithuma futhi ithunywa zalo zabuyela ngakumande ke kulokho ke zafika zathi inkosi ithe sizohlaba le anja owasikhomba yona wathi asihlabe yona sizohlaba yona ke manje kuthiwa ke uMande ke wavele ke wafunda kwezakhe ukuthi kwase kushiwo ke impi useyahlaselwa wabaleka waphuluka indlela wayocasha ehlathini nina bezulu eliphezulu engizama ke ukusho lana umuntu endulo isithunywa sasingaphumi singadlile njengoba nje sekuthiwa umzilikazi wancisha ithunywa zelembe ukudla ayikho yonke leyo nto namanje kweminye imizi kakhulukazi esafuyile inkukhu lezi noma inkukhu lezi zesisulu isithunywa ngisho noma ngathiwa asaziwa uma ngabe sifikile isivakashi siyahlatshiswa inkukhu kuyabanjwa nje inkukhu uma ngabe ingekho inkukhu yesisulu ngayothenga ulamthuthu
badle nje okusanyama nje umuntu nina beqhawe, hayi lento yokuncisha abantu ukudla. Abantu nje abamanguni abancishani nina beqhawe. Ake ngimeke lapho, baphile abantu bakithi eMantungweni, nina bakaLobhengula wamawaba, uNxiba lisembolisane, uSigugudu silizulu ngokusibekela amathala emikhonto akithi eMhlahlandlela. Baphile abakaLobhengula wamawaba, inkosi yakithi kwaBulawayo leyo okuyiyona eyakha umuzi usuyidolobha manje uBulawayo. Inkosi Lobhengula awakhiwanga inkosi uMzilikazi bakithi, nalokho kungamampunge nina beqhawe, maningi nje amampunge ngomlando wakithi eMantungweni. Niphile Mantungwa, niphile nina bakaMzilikazi kaMashobane.